oats with chia or chai seeds and blueberries. So I think take some time off and heal and just sit in those feelings before I actually come back on here. So yeah, towards the end of the year, I also lost my dad and Okay, guys, actually umama bekazenzele yona yamhlula, so wayiphambena and ayikho nisham ayisaqedeki i-oats but ayiphekwanga. It's oats, then wafaka ama-chia seeds, wafaka ibisi, then she left it for ubusuku bonke. Khana idla manje ekuseni and well uma usaqala uyidla ngathi iyadleka i-right, but uma ulibele uqhubeka sengamane ngazibhoyilela amaqanda-ke shem, but yona ngiyidlile yazi. Ngona ngizibhoyilele maybe 2 eggs, then ngizoba right. And njengoba sengiqoke kusekuseni, by the way, kuba isikhathi 13 minutes past 7 ekuseni, sibuya ehlane, sesayihlane, so that's why ningibona nje ngiqokile, but ibhruko nje neskate la ngaphansi ipijama, then lana ngiyikhiphile-ke ipijama ngazigqokela ilo i-vest because bekunomoya nje, bekuchili. So I'm watching a YouTube vlog manje, ngibukele uNaledi Maila, but we'll talk, guys. Hi guys, today I'm going to show you my outfit of the day. This bag is from Shein, this top is from Temu, the skirt is from Mr. Price, then shoes are from The Fix. Yeah, this is my outfit of the day. Oh, these shades are from Mr. Price, earrings from Josie, and watches from Temu. Yeah, right. The screenshots and this too. Exclusive, but readily adjust yourself to people's things and give yourself to a humble task. Never overestimate yourself or be wise on your own concept. Never even in one day overestimate yourself. You are not better, never. Don't do that. Don't overestimate yourself. But be humble. Give yourself a humble task, whereby do something that will be humble, where you are not expecting something in return. Hallelujah. And then 17 says, Sanibonani Lochani, that's Islando Mhlanga. I'm sure we introduced the vlog. So today is Saturday. It's Saturday, almost 25 to 6. Yeah, almost 25 to 6. We're going to go night prayer as nizwa nani voice gone. But kanimbuya and I'm not tongo. Surprisingly, I'm not tongo. I didn't sleep nje vele nasekhonzweni. But I enjoyed nje. I really enjoyed bekumnandi. I don't know guys ukuthi kwenzeka. You know what? Sizokhuluma kahle ivoice mayikhona because wona manje angazi ukuthi nizongizwa na or what. So sizokhuluma ivoice mayibuya. Ne? What are you wearing? Come on, for now.
feeling. She's only was a show to online, show to Eh? Yes or no? Okay. Now it's 22. Santa Samson zinjani? Phela zinjathi zizogxila kodwa zinje. Zizodlala zoba uzibhekela namaphezane. Ngithini ngesona. Sanibona, isithunzi nje somuzi siqedwa yibo abanikazi bawo umuzi noma yibona abantu bakhona. Uthola ukuthi nje kufika umuntu oyisihambi uma esangweni ubona inje egcikeni akayazi noma iyaluma yini noma ayilumi ebese kucela ukubanjela inja evele nje umfana la ekhaya Ngeke kulunge. ayilumi aqala umuntu awubona umuzi ubulula bawo ukuthi akunane njengalungu uyangena umuntu usengena nje wenza noma yini kanti uma umfana ethe inje iyaluma azayibambe impela ethi akangeni lo muntu siyaqala isithunzi siyakheka uyabona lo muntu ukuthi ngeke ngidlalela ngiyomthatha umuntu ongibambela inje kufana nabo abafana yibona kanye abafana abawuqedayo nje umuzi isithunzi siphele sithi nya wenze njani umfana ufika abangani bakhe bashoda ngendawo abangaphuzela kuyo utshwala bashoda ngendawo abangahlala kuyo bashoda ngendawo abangaphuza kuyo ikesi nebhodlela avele nje athi umfana hayi asabhidisika ngoba labafana bayesabe makubo umfana ukhipha ngembambi bethi nginalo ibhodlela bafana nginalo ikesi angasi ngashayela kuphi ngoba ekhaya ngesabi i-timer ngoba ekhaya ngesabi i-oledi ngoba ekhaya ngesabi irasu umuzi ohloniphekile wakona umfana umuzi angachachaza kuwo abangaxhaphaza kuwo uvele kuthiwe naye asambedisika ngoba umuza ulutho bakho My 10 minutes. My phone. Send her. Yeah. 10 minutes makeup corporate games. Send. Alright. Pero no, Charlie, keep my eyes. Compare. Yeah. Curry. Yabo sinambeni ngajalo. Noma kula ikhasithini. Sanibonani Lotshani, it's another day of the vlog. It's Sunday. Ngesontweni so ngicela ukulisitory mama so ngifuna ukuzilungisa noma ngeze ususele mask but I think ngizoyisusela mangicela ugeza. Yeah, so let's bath. Actually ngizoba late nje. Ngiyabona ukuthi ngizoba late.
ngoba nami kusamele ngizilungise inhloko. So let's get to it, guys. Yeah. Oh, shut up. Mm. Yeah. Sisasahamba. Kamera sana. Kama ngizohamba ngalo. Eh? Ngihamba ngalo. Yeah. Ah, zisashilele izandla zami. Press it. OOTD, bag from Fushidi, watch from Timu, necklace from Timu. This top is from Legit. This is from Makulene, and these shoes are from Legit. And this is my outfit of the day. Earrings. Oh, earrings Bayawazi. are from Josie Bayawazi, yeah. Where are you from? I'm from God. Eish. Clock it. Bantwana. Juju. Wena. Juju is from Lolo. Brown is from Bino. Anna. Yeah, I'm noticing. Sanbanani Lochani, it's Monday morning and we are Ihlani. And now ngizojima ne-big brother. So sengiredi nje ngiphuza amanzi awomla. Kahle kahle ngifuna ukuyehlisa umkhaba. I love my body, right umzimba wami. Ngiyayithanda nje nesize engikuyo. Indaba nje isemkhabeni and I have to be consistent, guys. Nasekudleni, yangishaya ke shemadleli. But ngiyazama bandla, ngiyazama ayikho perfect nami ngiyazama. Yo. Yeah, ngiyazama. Angifuni nje futhi ukulibela empilweni eziningi ngiyazama uphelela lapho. So sina eshankhona nokulight iwash maybe 4 minutes. Yeah, 4 minutes before siqala. Angeke ngikhombise guys the whole process. Niyayazi big brother, niyazi ka big brother bajima kanjani. I-cardio and yeah, kunama weights nani. But it's in your gym, guys. Izabonana mangiqeda ukujima. Yeah, at least sengokile ne yini konje sports completion tonton. Yeah, sengwashayila ma 5,000 steps. Yeah, 5,000 well. Think check it. 7,000.
Yeah. Cabanga-ke 7,000 ukuwokha plus ukujima hhayi kuyoyehla kwawo umzimba lapha angifuni ukuyehla umzimba lo ngifuna nje ukehlisa umkhaba hence I'm drinking warm water manje but yeah athi ngiyojima guys izabonana nana I hope najima lapho nje abone uyenye umi but yeah bye for now. Mara guys i-driving ayikho nzima yazi i-driving ayikho nzima man lapho ngikhuluma nje my heart is racing yo I couldn't even take i-video ngoba shema hayi ngihamba nenye namhlanje ngihamba nenye bafethu angagezi nogezi vele wathi nje sihambe siyothenga ibisi silayida notha manje I was driving sarifila amanzi then kwa-driver yena-ke hey bandla and ngigcine nini ukudriver njengoba ngizodrayiva manje yo last year nakhona bengisusa nje imoto esontweni ngiya kagogo wami ngoba umama bekahambile ahambe nabomama leyo nje distance encane but ukudriver nje 2021 cabanga 2021 so nje yo my heart is racing but this year ngizofunda nje ukudriver nakanjani guys nje don't mind my hair yabona ngathi sengine-brush mara amalayini asabonakala man amalayini asabonakala so abantu kumele azijwayeze ukudriver guys zifundiseni ukudriver mantombazane zifundiseni ukudriver so exactly ngiyele ukudlasela ngoba nami nje isangimele